Ngizoba bakhethe yena. Sebuyile Dlamini. Unjani eDamini? Akaminzanga yini nkosana? Waka. Hawu bakizi. Uthuli nje. Kodwa Usawiki bakizi lo muntu. Kuyazwela ne. Yazwela usawiki. Oh, hey. Hello. Hayi Mpima hayi. Asitholani kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Izolo bengikhathele kakhulu. Ubungifuna ngabona ukuthi ngeke ungithole nokungithola. Khulileka ngiyazi ukuthi bekade ukuphi. I mean. Should I say our man because we sit together? Was it still my man and her man? I don't know. Kunjani manje na? Nivukile? Yebo sivukile.